أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ma-Afrika mahle, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube kini nomusa nezibusiso zika Allah zibe phezu kwenu. Bafowethu, u-Allah usayiphosa inselelo. Allahu Akbar. Allah says, hadha bayanun linnas. Allahu Akbar. This is a lecture. Allahu Akbar. Lesi isimemezelo. Subhanallah. Kubani kubantu. I-Quran, Allah uyanitshela ukuthi yini i-Quran. Ayithi wena i-Quran uyazi. So Allah uyakutshela ke ukuthi i-Quran yini? Bayanun linnas. Lesi yini isimemezelo. Subhanallah. Isimemezelo esiyiqiniso kubani? Kubantu. Ayigcini ngokuba isimemezelo. Wahudan. Allahu Akbar. And i-guidance, iyindlela ezokubonisa iqiniso. I-Quran isimemezelo kubantu esenzani? Esilethe iqiniso. Esizovusa abantu emaqandeni. Esizovusa abantu abalele, abantu abahamba ebumnyameni, abadukuza ebumnyameni, bokungakholwa, bokukhohliswa izinkoleloze. Subhanallah. Mfowethu, dadewethu, uma ungakhonzi umdali wakho, umdali wento zonke, yena yedwa, ungamxubi nalutho endalweni yakhe, ukholelwa ezeni, ukholela entweni engekho ikhona. Ngoba phela bakhona abaholi bamaNazaretha laba enibakhonzayo namhlanje nithi oNkulunkulu. So ngeke sithi ke abekho. Bakhona bona kodwa inkolelo zenu maNazaretha nikholelwa ezeni. Ngoba lo muntu enimkhonzayo naye konke lokho enikudingayo naye uyakudinga. Nani maKristu ngokunjalo, lo enimkhonzayo nikholelwa ezeni. Lo enimkhonzayo konke lokho enikudingayo naye wayekudinga noma usakudinga namanje. Nani maRoma ngokunjalo, lo Maria ocebileyo enimkhonzayo, lo enikhonzayo enikudingayo naye wayekudinga esaphila waze wafa ekudinga. Nani ninenikhonza amadlozi, nani ninenikhonza izithombe. Le izithombe lezi enikhonzayo zidinga nina. Njengoba ukhona ukuyilethela ukudla wena uphuza amanzi, uyakuhambisa ukudla lapho ufika ukubeke phambi kwaso isithombe lesi, uwabeka amanzi laphana. Umehluko kuwe naso uthi wena ungcono kunaleso sithombe ngoba wena uyakhona ukudla uphuze, sona asikhona ukudla, asikhona ukuphuza, asiboni next, asikwazi ukukhuluma, asikwazi ukwenza nix. Nawe wena okhonza idlozi, lokho okudingayo nalelo dlozi lisaphila belikudinga. So umdala uthi lalelani ke, i-Quran isimemezelo kini ninabantu. Nani? Wahuda, ne-guidance, nokuqondisa, nokuhola, ukuholela endleleni enjani? Eqondile. Wa maw'idha, subhanallah, nomiyalo. Subhanallah. I-Quran umiyalo, u-Allah uyakuyala ukuthi ufuna emhlabeni uphile kanjani, wenzeni ungenzini. I-Quran ikulethela indaba ezimnandi. I-Quran mawenze kahle indaba ezimnandi. Jazaohum inda rabbihim, umvuzo wabo ukumdali wabo. Subhanallah. Kodwa at the same time
وَيُنْذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا. Isixwayiso kulabo bantu labo abathi u-Allah umdali unomntwana noma unendodana. So iQuran isixwayiso iletha indaba ezimnandi at the same time. Subhanallah. Lilmuttaqin, kulabo bantu labo abesaba umdali wabo, abazehlisayo, abazithobayo, abazinikele ngokweqiniso ngaphansi kwentando kamdali wabo. Subhanallah. iQuran isimemezelo, isixwayiso, guidance, izobonisa abantu. Allah uzosibonisa ukuthi ufuna ukuthi simkhonze kanjani, hayi ngokwezinkanuko zethu, hayi ngokwentando yethu, kodwa ngokwentando yakhe. Subhanallah. Sengathi umntala angasivula ingqondo, asivula amehlo, siphume ebumnyameni, sithathe lento engenabungozi, sithi nje la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah, uMuhammad sallallahu alaihi wasallam isithunywa nesigqila sika-Allah sokugcina asiletha emhlabeni ukuthi sizotshela abantu ukuthi mabaphenduke, baphume ebumnyameni bahambe eqinisweni. Asekho esinye isithunywa esizoza emva kwakhe. Yingakho thina siyizindlafa, singabadli bamafa balomlayezo lo. Wasitshela wathi akasekho oza emva kwami. Lo mlayezo sekuyifa lenu, uqhubekiseni. Mawufika kuwe lo mlayezo, balighu anni walau aya, fundisa ngento owayizwa ngami noma ngabe umusho owodwa. Sinikiwe lelo gunya lelo. Yingakho namhlanje sinifundisa, sinitshela. Subhanallah. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.